Ninjani yaphila? Cha sikhona. Insele siyabonga Linda Mkhonto siyabonga futhi. Amagama amahle wakhuluma insizweni. Mina ke ngutshatha wemadoda. Ngomakata ziduhla ngoba dle idolo. Uklebe kephulo kwabanye qoko sibethu ngabane knowledge. Njoba nila nje nina. Maweqala moyela lomfulo okuthiwa ivungama. Uya ngale akunomfulo okuthiwa intweni. Niyezwa? Kunomfulo okuthiwa intweni ngale ya. Ngangibhukuda khona. Khulelela. Kodwa ngoba ngangifisa ukuba uthe empilweni. Ngakwazi ukuba into engifisa ukuba ngikhulele khona la. Njengoba unsele ekhuluma ngogesi ukuthi ungene ngo2017 nakhona lapha kwela kithi ufike nje sesidala sasebenza sikhulela ugesi ungekho impilo ingelula mina okwami ukunibingelela angizokhuluma into eziningi cela sekhulumile nani uqedile ngifuna nje ukunibingelela bese ngigcizelela iphuze elilodwa lenhlonipho bafowethu niyezwa ma uyingane nje noma umuntu inhlonipho ibalekile bafowethu inhlonipho iwukhiye yabo khona lapha khona inhlonipho ekingabi mnandi khona kwesinye isikhathi kodwa ikuphoqa inhlonipho ukuthi iveze inhlonipho kodwa noma kungemnandi kunjalo uyayizwa lonto le kanjani na kuyenzeka umuntu akhuluma into nje ubona ukuthi hey bakwethu wazwa ngibhedela umuntu uyabo kodwa ngenxa yesigaba kuso naneminyaka kuyo ikuphoqa inhlonipho ukuthi yenze njani thula ungaphenduli ungaqophisani naye ungafuni isizathu sokuthi lento oyenzile uyenzeleni uyabona efana lento nokuxolisa uma umzali ekusola bese uxolisa ungaxolisi ukuthi mama ngiyaxolisa kodwa awufaka ukodwa uyabona xolisa nje kuphelele lapho umuntu omdala uyohlala bafowethu ethetha uyohlala ekusola uyohlala engahambisani nento ephuma endleleni hayi ukuthi umzali ucasulwa yini ucasulwa ukuthi uyakuthanda nazo nje edina umzali umuntu uyayizwa leyo umzali nje uzocasulwa ukuthi uyakuthanda njengoba sokuthethisa nje ukuthi akaqede yingoba uyakuthanda ucasulwa yileyo nto nje ukuthi uyakuthanda akafuni ubhekele ufuna ubhekele phambili uqonda so ke bafowethu akulula ukwenza leyo nto leyo ngani ngoba sihlala nezingane ezeyisaye ngamahlongandlebe engalaleli ezenzela umathande uyabo ma wena umzali wakhe ekuqondisa ekuzama ukuthi uyakukhanda uthola ukuthi mhlamba ufuna uyaphuma endleleni imphumelelo lonto bafowethu ayinhle ukwazi ade umzali lapha ekhuluma ngabantu ayikhulwa nabo isitori sakhe nesami mina siyafana ngake ngaxoxa nsele ukuthi ekhaya thina unyaka nonyaka besingcwaba into nje ethi ayifani ukukhula bafowethu impilo inzima guys uyabo kodwa wena engqondweni yakho ufuna ukuyitshela ukuthi mina sengokwakhe lokho but wena yenza umehluko ekhaya umehluko ekhaya uyowenza ngokuthi ulalele wenze kahle nifunde bafowethu gcile nje emfundweni uyabona asilaleleni bafowethu asilalele man suka la ku boot camp nibuyele emakhaya abazali ukuthi khona lapho uyazi uthini bafowethu ukuvuma ukuthi bangibheda akusikhona ukuzehlisa ufuna uyibone ukuthi hayi no mfana ayibe ngiflopa la uyabo no bengiflopa uyabo njengoba ninondabandaba enifundisa izinto ukuthi kufanele nenze kanjani uyakwazi ukuyibona nawe usihleze ukuthi ayibe ngiflopa la ngifuna ukuthi mangibuyele ekhaya ngifuna ukuthi manje ngibakhombise ukuthi lade ngikhona ngifundeni uyabo umehluko ushintsho balibona babone ngisho la usuku uvuka khona uvuka ekamereni lakho uyadlula ngabe usekamereni ngabe selaweni ngabe sedlini kodwa kucaca ukuthi hayi no le ndoda iyabona ukuthi ayikhona umehluko khona uyabo ukulalela bafowethu senzeni kahle ngoba ukujaha izinto kuyabalimaza abantu abaningi abantu esakhula nabo thina bezenza oclever sifunda nabo becabanga ukuthi ba oclever akaze ababe lutho noclever baba thina esasizithushana basesaba kabi namhlanje uyabo so ke bafowethu kufanele ngasonke isikhathi ungafuni ukwenza into eyenziwa ngabanye abantu ngoba uba sibathembeni empilweni mhlawumbe bona emakhaya kubo baphila kamnandi vele akanandaba nokufunda yena akanandaba nekusasa lakhe vele ekhaya kubo unefa yena uyodlifa wena unafa wena ozaziyo so kufanele uyikhande wena mangabe umuntu uyabona uyikhande wena lento yokujaha ukubhema ugwayi lento yokujaha ukubhema insangu ngoba abanye bamaphara namhlanje iqale khona ensangweni lento umshubo ke lo ke usuhambile ke phelile indaba yakho uyabo so ke madoda asizameni into nje oyazi ukuthi iyabheda musukuyenza ungayenzi into oyazi ukuthi iyabheda uyabona ungayenzi into oyaziyo ukuthi iyabheda yilwa akulula kungayenzi into ebhedayo buya la usuyitshela
uyabo mawusufika lapha uzomunye umuntu bashintsha abangani batshele futhi ukuthi hayi lalana majidi yabona nina ngoba seniqala ukubhema ninzani hayi ngicela bafethu ungabe ngisahamba nani ngoba angisabhilongi kunina mina manje yabo usunaye awubheke manje ku right impela ibayilo so bafethu sikucabangeni konke lokho khule nje ube indoda yabona khulu ube indoda nje wenza umehluko ekhaya sebenze funde sofika isikhathi nisebenze bese niqonywa ke ususebenza right ungayikonyelwa ke lapho umshawo kunina sixoxe nje noma singeke sibe side isikhathi kodwa ngoDisemba ngiyathembisa ukuthi uthe undabandaba inyanga yonke ngizobe ngikhona nje impela ngiyofika inyanga yonke leyo nginothando ke legenge encane noma engaphansi kwami nokufisa nje ukuthi ngihleze ngathiwa ngikhuluma nayo ngokubheka kwamaphutha esidlule kona thina egameni lokuthi sonke ngicabanga ukuthi iningi lethu likhulile emakhaya bakhona ke nabanye abangabanga na inhlanhla ukukhulela emakhaya mangithi awubanga nenhlanhla ukukhulela ekhaya ngenxa zokuthi lezi zinto thina esifundile wena uzifika late kuwena noma awukwazi ukuyithola ekhaya ke ungakuthatha njengokuthi izivande noma ingadi enothile uma umfana nje ukhulela ekhaya uba nenhlanhla ezinye zezinto awuyifundiswa nje ukhula vele uphaphamele phekwazo asiqale la madoda kukhona impela abasebancane omncane neminyaka emingaki neminyaka emingaki wena na 11 ngithi uneminyaka emingaki 5 9 ukhona ona 7 la kunena akekho na 7 ubani ona 8 wokuqala ku9 khithi uqala ku9 ubani ona 18 la kunena 18 lo ukhona 19 nangu 19 nangu omunye u20 ukhona u20 lo 21 usekhona 21 okay mhlambe kulaba bana 21 ungobene ngabazala mina abana 21 angeke ngibazala kodwa ona 18 ulingana nomfana omdala ngibuka ngimncane kamane ngibuka ngilapha phambi kwenu ngokweminyaka ngimdala umfana wami nje omdala una 18 wenza ugrade 12 kulonyaka igama lakho amukelana ukumthola kwami ngamthola nami ngifunda isikole mhlambe ekukhulumeni kwethu soqala lapho ukuthi asikuncomi lokho kodwa ngifuna ningazi ukuthi ngikhuluma njengobaba kunina anikhulumi mhlambe njengomngani wenu noma nikhulumi njengomuntu nimbonela kude ngikhuluma njengobaba kwengingabazali ngiphinde futhi ngibe umfowabo omdala kwengingabazali kodwa njengoba ngilapha phambi kwenu okuningi esendlule kukhona mina kade ngadlula kukhona okunye nina nikadlula kukhona mina sengidlulile kukhona imfihlo ke ejulile ngokuthi ngibuke ngimncane noma ngathiwa sethe kancane iminyaka ukubaxaxa ngileminyaka u37 ngibheke ku40 futhi kusele iminyaka emithathu kuphela ngifike ku40 isizathu salokho ukuhlonipha ukungayihlanganisi nezinto engamele ngihlanganise nazo kakhulukazi ezidaka umzimba uma sekukhona obhemayo lapha phakathi kwenu ngifisa kwazi ukuthi kuzothatha kumbeke kuphi kukuthatha kokubeka endaweni la uthi khona umuntu uyayichaza nangokweminyaka yakhe abantu beyitshela ukuthi usuyikhehla kanti usemncane sikhulele emakhaya ke isiZulu besisiphuza noma besiphuzo isiZulu izinto lezi engizothanda ukuthi ngiyiveze kakhulu ezisilimazile zaphinda futhi zalimaza nontanga yethu abafana bangakithi engangikhula nabo ngidlala nabo ibhola mangibuyela lapha ngakithi enkandla esigodini sisecwaka ungazi uyitshela ukuthi mina ngangifuyiwe ngibeke kwenye indawo bona babekhulela kwenye indawo bonke iningi laba basekho emhlabeni abakhona abaphilayo bayizibotho ebubuthweni babo sasihamba nje indlela eyodwa kodwa ngenhlanhla yakithi nanokubuya ekhaya elalinomthetho kwangisindisa kakhulu sasinganayo inhlanhla lamakhempu lawa ekhayeni lami engakhulela kulona noma ekhaya la ngakhuleliswa khona kwakunesikhathi sokuphuma ekhaya nesikhathi sokungena
sinenhlanhla ukuthi asithandaza kusonto. So leyo nto yangiqoqa kakhulu ukuthi ngingabi uvanzi, ngigcine ngingakwazi ukuthi ngihambe ngemvalelweni ngesikhathi engifisa ukuthi ngivalele kuze kusekuseni. Zithi mazilwe izimpi kufica ukuthi azingithole lezo zimpi zasemvalelweni nasesikoleni ukuthi ithi masehujwana esikoleni futhi ukuthi nabe ngingekho kwaze washa lezo sikhathi ngoba ngimele ngibuyele ekhaya kungakashayi ngisho nano 10 ebusuku. Ngangihamba lezo zinto kodwa kwakunale limit kagogo ukuthi akumele ungane umfana la ekhaya ingene after 6. Kwakumele ngize ngicele mina makumele ngemvalelweni. Umvalelo ngahamba ngikhululeka sengifunda grade 12 sengihamba ngazi ukuthi vele hayi sengivumelile ukuhamba ekhaya ngibuye noma ngasikhatsini. Kodwa nakhona uma ngingene ngo12 kwakumele ngingene nginyonyobe ngenxa ukuthi umthetho uqinile. Igenge eyayiphethe umthetho uthambile emakhaya kubo. Namhlanje lokho ngiyizibotho. Mangikhuluma ngezibotho madoda ngikhuluma mhlambe ngumuntu okuthiwa uyisibotho ngikhuluma ngamakhehla. Abontanga yethu abano 37 amakhehla impela. Athi mengibona kube ngazi ukuthi babona umuntu omlungu abangakaze bekhule naye. Umehluko kuba lapha ekuyiphatheni nasekuzazini ukuthi ubani. Mina ngikhule umama nobaba bengekho empilweni yami ngoba basheshe badlule emhlabeni. Ngakhuliswa ugogo. Ekhuliseni kwami ugogo unyaka nonyaka ekhaya kithi kwakufa umuntu noma kwakushona umuntu oyibheka ekhaya. Umuntu oyibheka ekhaya ngoba ugogo wesogogo sewumushe ngayehola impesheni. Lo wethu uyazama ukutohoza ekhaya wayishona kusukela ngo2004 kwaze kwasha u2011 kushona unyaka nonyaka ekhaya. Leyo nto leyo kunokuthi ngilimaze kodwa yangenza lo muntu enguye. Ziningi izinto ezithi mawubhekana nazo kakhulukazi uma ukhuluma bengekho eduzane, ukhuluma umama engekho eduzane ezikwenza ukuthi ucasuke njengengane yomfana. Mina ekucasukeni kwami akubanga ukuthi ngiphuza utshwala noma ngibhema ugwayi kwabo kuyibhala umzimba. Ekuyibhaleni kwami umzimba ngenxa zokuthi nganginesifiso sokuyibulala ngendlela ejule kakhulu. Kusuka ngo2006 ngicabanga ukuthi ngangisemncane kakhulu kodwa ngase ngiyela ko grade 12 lapho. Nganginomkhubo okuyibhala umzimba. Uma ubheka nje umzimba wami wonke ubhaliwe. Ngangibhala zonke izinto ezazenzeka ekhaya. Kwakunede kushona umuntu ngidwebe istar. Ngiyibhala ngerazor. Kwakubuhlungu bangangibhekene nabo ngoba ngangingaphuza ugogo engivalele ekhaya. Ngingakwazi ukuthi ngiphume ngihambe ngiya kwezinye ingane, ngingakwazi ukuphuma ngihambe ngiyoqeda lesithukuthezi nalokucaswe nganginakho ngotshwala ngenhlanhla ugogo engivalele ekhaya. Manje ngivalele ekhaya ugogo kunede kushona umuntu ngiyibhala istar. Istar ngangiyibhala sona zizu7. Lezo taza ayikhomba abazali ababeshona phambi kwami kusona 2004 unyaka nonyaka senza umsebenzi kushona umuntu. Leyo nto le yangilimaza kakhulu njengengane umfana kodwa ekungilimazeni kwayo ayingenzanga ukuthi ngiphelele ngibe yilento yalabafowethu engixoxa ngabo bangakithi abangani bami. Noma ngeke ngilibize igama labo kule video ngoba mhlawumbe izokwenza ukuthi igcine ifika kubona. Kodwa kwakunomngane kwakuthiwa uyiwele lami. Weyiwele lami ngendlela ukuthi sasingahlukani kodwa ngenxa zokuthi yena wakhetha utshwala ekuhluphekeni kwethu esasinabo ngakithi. Noma inhlupheko esasinayo ngakithi yokushonelwa abazali. Namhlanje uma ngase kuthiwa uyambona ngeke ummatanise nami, ngeke umqhathanise nami. Akukhona ukuthi ingoba ngangengcona, akukhona ukuthi angiwenzanga amaphutha. Ngangiwenza amaphutha ofana but into engayiavoida kakhulu ngokulekelelwa ilesa salikwazi utshwala. Wangibalekisa ugogo etshwaleni. Ekungibalekiseni kwakhe etshwaleni ngakwazi ukubhekana nazo zonke izinto engangayitholanga njengomfana ukuthi mina ngiyilungise. Kwenzakalani ke madoda njoba ngisho ukuthi indoda nami oqala na 18 amukelana igama layo. Ngayithola ngenxa zokuthi ugogo wayengakwazi ukuthi alawule izimo zobufana la singabafana sihlele sixoxa khona. Manihleli ke ngabafana ni influenceana ngento ezibhedayo. Ni influenceana ukuthi ha wena ukwazi ulala nentombi, hayi wena ukwazi ukuchama kanjani, hayi wena usushawe izibuko. Yabona nje usushawe izibuko ke sekumele uthola umuntu wesifazane. Zonke lezi zinto lezo ayipheleli la lezo nkulumo lezo, iphinde iphelele ngisho naseinsizweni esezindala mhlawumbe singathi sekuyizingqwele ezeni zibuye zonixoxela ukuthi hey ngilalile nentombazane yakabani ngenzile into ethile nentombazane yakabani. Leyo nto influencer wena mfana omncane ukuthi nawe ube nesifiso sokuyenza lento. Leyo nto le iyona kanye eyenza ukuthi namhlanje singabi nazo insizwa kaZulu ezimela umtsizwa ngeqiniso ngenxa zokuthi sikhohlisana ngeinto ezingalona iqiniso noma ngezinto ezibulalisizwe. Uyabona uma una 17 ufisa ukulala nentombazane ngitshela ukuthi yiphi lentombazane ofuna ukuyonisa wena. Yingakho ke namhlanje sinalabo mabe ingane abagcwele lapha emhlabeni ngoba kuqala la kunena abafana. Yingakho namhlanje ubona sesinamantombazana athafika ko21 aselalile. Alale nobani lamantombazana no21? Alale nabo labafana abafunda nabo izikole. Uma nina ningaqonda ebufaneni benu noma niqonde ebufaneni nithi ebudodeni bethu asifisa ukuthi sikhule namantombazane ayobe ngawona amatshitshi ngenxa yokuthi uniswe yithina izwe lingalunga. So kuleyo influence asinayo ukufisa ukulala ikakhulu sasingakaze sitshele ukuthi uma ulalile kwenzakalani. Sasingaze kuqhamuka umuntu. Ngathola ke lo mfana lo amukelana.
mangithola lo mfana ngangifisa ukuyibulala ngoba intombazane yakhona ngangithole kuyona lo mfana lo kwangayona intombi yami kodwa kwakuyintombazane ngaleso sikhathi engalayelwa yona ukuthi yona engavuma ukulala nami ngoba intombazane evuma ukuthi ilale nawe okwazi ukuthi nakhona la iphuma khona akuqondile uma nje unentombazane uthe wena walala nayo wena at your age okwazi ukuthi iphume ekhaya lingatshekile uma kunentombazane okwazi ukuyiqabula okwazi ukuthi iphume ekhaya lingaqondile umthetho uyaxeka so therefore angeke uvuse umuzi naleyo ntombazane leyo awukho umuzi ongathiwa wena uyawuvusa njengomfana nentombazane ena 16 elale nawe una 16 so that's why kufica ukuthi namhlanje sikhulisa izingane ezinganabo umama nobaba sikhula nje zimizodwa kanje niyakhumbula ngithe mina ngikhule ngaphandle kababa noma ingenxa zokuthi ubaba nomama nabe bengithola ubaba wayenza standard 6 indaba uma enza grade 11 ubaba izathi ukuthi enza grade 6 standard 6 inxa zokuthi uyafeyila uyiwele uyafeyila kwazalwa mina makuzalwa mina ngikhulile ekhaya komama mangikhulile ekhaya komama ubaba akangeke beubaba ubabe na 16 uma angeke beuma ena 16 kwafanele ukuthi mina ngikhule nginganilawazi uthando lukababa noma cabanga kwenzakalani kuleyo ngane yomfana engalazi uthando lukababa noma so iningi leni nabafana noma kunina insizwe ekhona lapha phambi kwami ukuthi nikhula ngaphandle kothando lukababa noma kwenzakalani ke insizweni mayikhula ngaphandle kothando lukababa noma iba under influence of i-community ukuthi ithini i-community ithi uma ubaba ungekho empilweni yengane yakho kumele wena ubaba oyisahluleki ubaba ongelutho so therefore leyo nto ibuye izongena emahlombe akho njengengane yomfana ukuthi mina ngisoza ngazala ingane ngayilahla leyo nto leyo yenzeka kuphi uyenzeka uma uthola ingane kungakashaya isikhathi uba naleyo pressure ingakho namhlanje singeke sibe no chathu god ingakho namhlanje singeke sibe no phakela umthakathi ingakho namhlanje ningeke nibe nokwazi insele ngoba angeke ukwazi ukufeza amaphupho akho mosuzele kugcina kukuphoqa ukuthi hambe uyosithatha noma umuphi umsebenzi kuzondle lengane uyondliswa yini lengane uyondliswa ukuthi umphakathi uthi uma ubaba wazala ingane wayilahla ubaba ongelutho nawe masuthatha ubheka ubaba wakho uthi ubaba ongelutho kimi so therefore nami angeke ngikwazi ukuthi enganeni yami engabe ilutho ugcine kuhambe uyothatha nongabe umuphi umsebenzi kanti uyingane ebinamaphupho uyingane ebinezifiso izifiso ke zifa namhla uba nama responsibilities obukade ungawadinga empilweni yakho kwaba kuningi okwami empilweni yami ngesikhathi ngithola ingane yami yokuqala ngangifuna ukuyibulala kwakuyinto yami yokuqala leyo ngafuna ukuyibulala ngoba ngendlela engangithuke ngakhona nami ngangingazazi ukuthi sengiyakwazi ukumithisa ngibuza ukuthi khona ekhaya bazothini ngibheka isimo sokuthi kwamina ubaba ngimazi ukuthi ukuphi kumanje uma ke emhlabeni lengane mangilethe emhlabeni izoba yini kwaba kuningi kwacishe kwalimala kimi ngenhlanhla ngangingekho ezidakamizweni ukuthi kuba ngangisezidakamizweni ngabe namhlanje angikho lapha phambi kwenu ngikhuluma nani so as minimize ama mistakes amabomu ukwenzela ukuthi izinto eziningi ezabafana sithi masikhula sikhule si understand ukuthi kungani ngangena la bengisanichazela ke ngalesimo sokubhala kwami umzimba ngathi mangubhala umzimba ugogo ngoba we understand ukuthi lo mfana uyibhala umzimba nje kanje ingenxa zokuthi ubhekene nani wayemukela leyo nto leyo futhi engisupporta kuuye ugogo engiphathele uvaselina angigcobe ngiphathele imithi elonda ngangibhibha kuyizilonda ezayigcwele umzimba konke lo ngani mase ngisebenza sengisedolobheni ngabe sengikulungisa lo mbhalo kodwa lo mbhalo kimi imibhalo yobuhlungu angibhekene nabo emncaneni bami so ungatho noma ngibheka amasofisa ukufana nokwazi insele ngoba ukwazi insele yonke lento akayiyo kwayena akayithanda so akekho umfana la kunini okumele atholakale esimba ngoba umuntu nomuntu unesimo akasuke kade edlule kusona esimeni ade edlule kusona kufanele kube nezibazi ezibonakalayo nami kwabe izibazi zami ngabonakala ngazo lezo okwesibili madoda asikwazi ukuthi sibe nabantwana at your ages ngenxa zokuthi ukwazi unabantwana intombazane ehlele ayivumi uqoma umuntu onengane eziningi kufanele ukuthi uchaze ushelele wena uphinde ushelele nalezi ingane uphinde ushelele labo mama bezingane ukuthi abahluphi yini so izimo ke lezi madoda esibhekene nazo ekumele nina ni avoid okwesithathu yekani ukuphika ngokuthi mina ubaba nginaye mina uma nginaye njengoba ubaba engekho empilweni yami so therefore ingakho ngilolu hlobo engiyilo ningizwile ngichazelile ngikhulu ubaba engekho empilweni yami ngisakwazi ukuthi ngipakise imoto ekhaya ngithunywe esitoro ngoba ngazi ukuthi ngingana angakaze kwasi nesigaba la ngibona khona ukuthi sengikhule ngidlula ugogo so the moment uqala uba ihlongandlebe yokuhlonipha abantu abadala the moment la impilo yakho isimoshakala khona zibuza ukuthi labo bhuti laba esibabiza ngokuthi bayizibotho kusuke kuphi bafana bami uma umatanisa impilo yomuntu owenza kangcono nempilo yomuntu owenza
wena ufisa ukufana namuphi. So uma wena wenza kabi awuboni ukuthi indlela ikuthatha ikusa kuloyo wenza kabi. Uyabona kusuka kulomfana kuze kufika lapha. Kwelinye izwe sengizoqeda. Kwelinye izwe amazwe afana njengo Japan, amazwe afana njengo China. 90% olabafana suke sinesiqiniseko sokuthi bonke bazophumelela. Uma ulalela uzofunda. Uyabona iphutha esilenzayo thina sizinsizwa ukuthi silalela kakhulu ngomlomo nangamehlo. Asisebenzisa amadlebe. Kanti ukusebenzisa indlebe uyafunda. Kwesinye isikhathi ubothula abakhulume uzipha ithuba lokufunda. Nongabe into umuntu uyamuzwa ukhuluma into ebhedayo kodwa ungayiphikisi ngoba uma uphikisa into uyincisha ithuba lokufunda. So uma ulalela uhlezi usethubeni elihle lokufunda nongabe umuntu ukhuluma into ebhedayo. Entweni yonke ebhedayo usukhuluma lo muntu. Okukodwa kuyisifundo esisha endlebeni yakho. So uma singasebenzisa kakhulu indlebe emadoda singanqoba okuningi empilweni. Si-avoid ukukhuluma. Insizwa ekhuluma njalo. Insizwa engasoze yaba umnomzana omisa ikhaya. Mina ngikhuluma kahle ngoba ngusonkondlo vele umsebenzi wami ukukhuluma nokuhaya inkondlo. Isiphiwo sami leso. Ngangime ngaso leso siphiwo. Eziphiweni zami enganginazo ezinye zazo ungoba uzongihleka. Eziphiweni zami enganginazo ngangifisa ukuba umsakazi. Amathuba emancane kakhulu ukuthi ngangingaba umsakazi. Kodwa namhlanje ngithi mangimla ngimkhona mase ngiyibuza ukuthi amaphupha amavimbeka ukuthi efezeke noma ngenzekanga lokho. Wonke amaphupha amafezeka. Akukho lapha engafika ngakhona nongabe kuthiwa ngagcina ngayena lo msakazi loyo. Ngenxa zokuthi eqinisweni konke kokutshalelwa lapha ngaphakathi kumina uNkulunkulu wayazi ukuthi utshaleni kumina ngaphakathi. Akukho engidingayo empilweni nengangifisa enganakho. Nongabe okunye kwangavulekanga ngenxa zokuthi akumina ohlelayo uNkulunkulu ohlelayo. So ezinye izinto phakathi kwenu ziyofika slow empilweni. Uma ifika slow zingafiki ngalendlela lo usuyilindela ngakhona. Ungabheki omunye oseceleni ukuthi nanga omunye umuntu oseceleni uyaphumelela mina kwenze njani kumina linda yonke into nesikhathi sayo. So okwanamhlanje lokho insizwa zami niqhubeke nibe izinsizwa nibe ngamadoda okuningi kuyoshintsha kulelizwe kuyoshintshwa yinini. Futhi niyikhumbula lenkulumo yami later eminyakeni ezayo. Senizele seniyisola kwamanje nami ngiyayisola. Ngiyayisola ngalezi ngane enginazo. Ngiyisola ngoba into eziningi abe ngayilungisa empilweni angikwazi ukuyilungisa ngivinjwe lezi ngane zami. Noma ngiyithanda futhi ngiyinakekela ngiwubaba oqotho kuzona kodwa ngiyazisola ngazo. Ngifisa ngabe ikhana namhlanje ngiqale ngizale. Kuningi okwama. Kuningi engingakuzuzanga empilweni ngenxa zokuthi ngajaha wangamele ngujaha. So bafowethu asibambe nje kutheni uma singa avoid ukuzala nokulala. Leyo nto yosilekelela into eningi kakhulu. Ngiyabonga kakhulu. Nathi siyakhona nje. Oh yeah. Wathinta mabhubesi umlilo ovuthayo ovuthela izigaba zizonke sishaye umaqangathe kanye edlulele phambili silinde impi silinde izigaba zizonke ishi ho ishi ishi ho ishi ishi ho ishi nangathinta mabhubesi umlilo ovuthayo ovuthela izigaba zizonke sishaye umaqangathe kanye edlulela phambili silinde impi silinde izigaba zizonke ishi ho ishi ishi ho ishi ishi ho ishi ngangethinta mabhubesi umlilo ovuthayo ovuthela izigaba zizonke sishaye umaqangathe kanye edlulela phambili silinde impi silinde izigaba zizonke ishi ho ishi ishi ho ishi ishi ho ishi wathinta mabhubesi umlilo ovuthayo ovuthela izigaba zizonke sishaye umaqangathe edlulela phambili silinde impi silinde izigaba zizonke ishi ho ishi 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 Doze liyoshona, iyoze liyoshona, doze liyoshona, doze liyoshona, doze liyoshona, doze liyoshona. Ishi ho ishi